umsebenzi uyabheda yonke into nje ayisami kahle inkinga yabo phezulu kwalokho futhi ngiyamluleke ayi anginankinga isimo ngiyasamkela angizobaleka ngoba nakho wena usungasasebenzi lathi elakhe nje cha hayi akasayinkinga okay ke emva kwalokho ke sisuke siyohlala endaweni eyimishini sonto why manje niyohlala emission phela umuzi lo usudliwe uzodliwa phela umuzi okay so indawo emission esonto na ofarisha abantu basesontweni sami sohlala esontweni ke lapho ke okay sahlala esontweni kanti la esontweni uthandana nengane kaMfundisi Sanibingelela bonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni. Namhlanje sihle nodadewethu ozothi-ke nami ngicela uzosheshe sami istory long star. Sawona? Yebo njani? Ngiyaphi njani? Ngiyaphila nami. Cebingelela ababukeli uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani le nikhuluma naye Wendy Nyawose uqhamuka le eMthwalume. Wendy Nyawose. Yebo. So Wendy ubekwa yini esihlalweni sobukhosi kwi-couch yobukhosi kahle kahle? La ngizothula istory sami. Uzothula istory sakho? Yebo. Before uthula istory sakho awungixoxele ekukhuleni kwakho umshado ububuka njengento enjani? Yona bengaze ngize ngocabangi. Okay. Kodwa egcineni ngabona ukuthi hayi gcina ngathi ngiyangena kuona. Noma mhlambe khona insizwe yanqoba inhliziyo yabona. Yewe kwangiyaze shibhoso. Ubona umuntu vibrate yonke. Wase yabona ukuthi ngeke ngiyashada mina manje. Ngiyayithatha le nsizwe. Okay. So ubhuti umsolwa nihlangana kanjani naye? Okay, umsolwa ngambona ngekhona ngisebenza khona yabo khona ngasekhaya yabona nje. Oh. So mawuthi ngasekhaya umuntu enikhule naye sakhula naye yabona. Oh so washada nomuntu omazi? Ya wangasekhaya nje yabo. Kodwa hayi usangimjwayele nje. Oh wangamjwayele. Kodwa nje. Abona ubhuti abakhula bathi. Oh okay. Nami phela ngingaphaphili kodwa nje. Awumase ngisayibukayi wena. Hayibo. Kanjani manje? Abaphula umuntu yabo. Akufani masekhula yabo. So manje ke uthi ke nomuntu owakhula naye endaweni awungitshele nje the first time ik approach. What happened noma mhlawumbe kwenzana nethwa ndawonye. Hey cha waqala nje ona wangibingelela saxoxa sakhuluma nje yabona wangikhipha wathi asambi nje siyehotela sayohlala sadla mnandi walibeka kudaba walibeka nami ngabona hayi ugayi userious. Ma udaba waluzwa ngosuku lokuqala yini? Hayibo. Hayibo uzoqala yini? Ngiyakujaja. Waluzwa ngosuku lokuqala. Awafanga into elandelayo apha neshintsha umqondo. Angisasho nolandelayo unyaka olandelayo. Wemba. Hayibo. Iwa manje. Hayi manje osudide ehotela yini? Usubona ukuthi ihotela ngiyabona nje nogayi naye uright qoyi kahle uyabona ukuthi uyasebenza usemalini hayi indaba yokuthi asena lo muntu so wayinuka imali wayinuka imali nje imali nje ubona ukuthi hayi manje ke okay fine I'm sure ukuthi umqoma vele ngo-day 1 so manje yaqhubeka kanjani ki relationship yini? Hayi ke walibele esho ukuthi ufuna ukuya ekhaya bona ukuyolobola yonke into ngathi naye ayikho ke inkinga ke alright ke alobola thumela abakhongi ke yonke into ihambe right kanti kuze kufika ukuthi siyashada ke. Okay so umlobolo wakho kwakusuku njani bememeze esangweni sikhulekile ekhaya abazali babefila kanjani? Babe hayi bana abadla baba right ngibona babe ngathemba ukuthi ngizoze ngene emshado. Ngobani? Hayi nje yabo kule nje kunesizathu ngobani? Mina ngikhulu ngentombazane engane banaka abafana. Okay. Ngishawa mina. Ngishawa handaba ukudlala. Buyi rebel. Ngishawa. Buyi black sheep of the family. Nje yabo. Wathiwa nje hayi namba uthi mfana kodwa ke safika isikhathi kuba yonke into isikhathi sayo. Okay. So manje ke eselobolile ke did he propose kuwena futhi as well? Like mhlambe yakuthengela iringi ke. Waqala ngaba. Waqala ngapi before ezekhaya? Like ke na how do you feel nje? Ubona umuntu ekuprioritize. Hayi. Leyo ngicela unga hey yabo lo suku
Angazi. Like he chose you. Uyabona. Endaweni he chose you. Ngubani nina? Yo. Yabo. Okay, usuku lomshado. How was it? Nashada wesingisi noma isiZulu? Na wesiZulu. How was it usuku lomshado? Kwakumnandi nje ucabanga ukulethela wardrobe, imbhede, yonke lento. Uyabona? Hawu. Surprise phela leyo. Yandile bani? Cause ngasekhaya nje kwaqala. Just imagine. Oh nice. So uma wakho nje. Hey. Oh umama proud. Uyabona nje. Noma ehamba ubona ukudlalela girl. Ayithinto. No, that's nice. But again, emshadweni yini into yabe highlight for wena? Lo wathi ke na wow, yabo le ngisho noma kuthiwa ngithola amadodakazi. Nawe wami ngifuna abe nayo lento. Ukuthi Eyabe highlight. Like owayithanda kakhulu emshadweni wakho ngosuku lomshado. ukuthi nje abazali bami bajabule ngami nanokuthi naye uGuy waye right ngaleso sikhathi. So ngoba uthi ke nenza umshado wesiZulu bengithi uzothi mhlawumbe indlela asina ngayo. Noma uzosho iattire yakhe noma iattire engabuzwa ke nje shame. Umsino phela kuyasina ngasekhaya. Hayi indlamu. Hayi ingoma indlamu. So zayiphumile insizwa. Hayibo. Ha. Hey. Okay. Usudlulile ama festivities. Phelile honeymoon phase, phelile. Asingayi kokubi, wait. Senise emshadweni ke manje. Did you buy a house noma wahlala nabazali? Wathenga indlu. So kwakunjani ke nihlala ndawonye? Yeah, kwaku right, kwaphinde yabo kwehla. No, musu gijimela ukwehla. Ngiyazi ukuthi couch ithi ngabuye emendweni. Ngiyazi mase sethekile asafuni kusho kuhle. Kanti khona lapha ekhaya ulalela ukuthi ke na okay at least angizwe kunjani umshado mawusaqala. So asingamphuci lokho. So kwakunjani? Wekuphethe kanjani? Hayi ngiphethe kahle. How was the relationship ninazi ingane? Kahle. Abayodwa. Ingane yodwa. Okay. So emshadweni wenu kwaqhubeka kanjani ke senihlelo bawu2 phela manje? Akasekho ncengo omunye. Sekuyinini anibhekene. So kwaqhubeka waphinde futhi waba nezingane angilethela zona. Ingane zangaphandle. Yebo zangaphandle. Ngayikhulisa, ngayigada ingane, wangaba nankinga, washona lo sisi lo emithisile lo emzalisi ingane ngoba mina ngakhulisa oborn ingane encinci. Newborn. Newborn ngakhulisa. Baba newborn abangakandi. Newborn wodwa lokunye kuncanyana. Uyithola. Nalokunye kwakuncane. Futhi usazincane kuba nje lezi ngangizamisa crash ngibuye kade lokuncane. Ingane zikuficile noma ingane? Izingane plus alengaphandle. Zikuficile emshadweni. Oh, wona umusa bo. Okay, so manje ke isibhede aphika indaba. Ibhede ekutheni phela uGuy. Umsebenzi uyabheda. Yonke into nje ayisami kahle nkene. Yabo. Phezukwa futhi ngimluleke ayi anginankinga. Isimo ngiyasamkela. Angizobaleka ngoba nakho wena usungasasebenzi. Lathi elakhe nje cha. Hayi akasayingini. Okay ke emva kwalokho ke sisuke siyohlala endaweni eyimishini sonto. Why manje niyohlala emission? Phela umuzi lo usudliwe uzodliwa phela umuzi. Oh okay, so indawo emission esonto na ofarisha abantu basesontweni. Sami sohlala esontweni ke lapho ke. Okay. Sahlala esontweni kanti la esontweni uthandana nengane kaMfundisi. Ukuthola nini lokho? Ngikuthola sengibona nje ama action phela nami ngazibona ama action yabo. Ngizongijimela uye kude ama action. Like awuxoxa istory sakho nje ukuthi emission kwenzakalani yini eyenzeka. Emission sahlala. Hayi sihlala emission hayi kube right nje yabo. Hayi uyabona nje. Hayi nami ngibona ukuthi phela akwazi ukubona uma yabo lengane hawo. Yinje imali emnika into yabo ngathi yambuka. Yabona nje ibe nalokho. Hawu unganaki. Yabo nami ukukhona nje unganaki hawo. Ayingizoke ngizwe ngithulele nje futhi. Yabo noma meyisemnyanga ingane ungathi uyayikoba. Uyayibona lonto. Ngisibona ukuthi mina angiboni kanti hayi ngipopola yonke into. Ingane engakanani le? Ayilengane ena 20. Hawu so ingane esancane. Mangithi hawo. Hayi ngizoke ngizwe
Ngoba khona la sibe sisothene sihlala ngama ngihleli ngale endlini mina ekamereni akasekho. Yabo. Hawu angithi hayibo. Ake ngihambe ngathi ngiyochama etoilet mase sengizwe umsindo. Mangithi ngiyakoba ekamereni la intombazane. Hawu ugayi uphakathi. Uphakathi wenzani? Ulala nentombazane nje vele ingane le. Okay. Okay, ngivula umnyango uvale. Suke. Okay. Ayike ngilindeke aze aqede ngithule labo endlini ugayi. Hawu. Manje mfethu kwenzakalani? Ingane kabani le? Amlost uhlala Ingane emishini ngithi. kamfundi ingane isefica lapha emishini. Ingane yamfundisi. So umfundisi uyanisiza nina nilala nengane yakhe. Yena phela lo sigange esikhulu. Sona sesibona intombi kodwa sesisiwa ngithi. Okay. Okay kwalandelana emva kwalokho? Ayike bese ke mina ngiyambuza ugayi kwenzakalani manje. Ashonele nale athi nje chana ke yazini ke ntombi yami. Nanokuthi lalela kangitshene yathi yazi ke imithi ke manje. Mase xoxelo ludaba uyithatha uyisaphi? Uma mfundisi uyayazi? Hayibo. Kufayishiwe yimina. Okay, mayishiwe yimina sohlala phi ke manje? Okay ke ngithi okay. Okay nami ngibambe lithi okay. Ngifuna ukubona isiphetho mama intombazane semithi ukuthi kuzowenzakalani. Kwenzakaleni? Hayi intombazane ke imithi intombazane izitete ingane ishona. Bakithi yagula noma? Yagula ingane bese emva lokho kuthiwa mina ngiyithakathile. Mina bese ngibizwa ngani ngomthakathi. Hawu. Egcineni kwandoda yami lena ithi mina kwamina ngithakathele ingane yayo. Ima-ke akhathi sebeyitholile ke ingane emishini base bazi ukuthi ke na ingane kaba. Saqhuma phela story. Kwakumele sime nje. Babezothini? Angase ngibizwa ngomthakathi phela mina inkinga No sengisho befundisi ke like umfundisi uthi ingane yakhe ikhuliswe umuntu ade ethi uyamsiza. Like wathini response yakhe? Umfundisi phela wese wathe ugayi lo akahambe. Abona umisa kanjani. Kepha lagcina umuntu ozolala nengane yakhe. Ngoba futhi usho ukuthi uzophinda and sekuyintombi yakhe angithi. So manje masishonile ingane wena usumthakathi ngaliphi? Ngomthakathi phela mina ngoba mina ngiyithakathe ingane le yagayi intombi yakhe. Buke wayiphatha mhlambe. Kephi? Ngiyiphatha kephi? Sure. So manje ke after ebize kutshela ukuthi ke na umthakathi ngabe noma umfundisi naye wase involved lapho naye kubiza ngomthakathi. Bonke nje. Sekumina umthakathi ingane yakho. Yagayi. Wonke umuntu esesho njalo. Yebo mina sengumuntu omthakathi manje. Okay, so when did you come to a decision ke ukuthi uyamdivorce lo muntu? Ngamdivorce ke phela bandla lapho shame ngayithatha isinqumo ngihamba ngathi nje ngiyomdivorce straight. So phela ayikho lento. Akhathi uhleli naye phansi wamtshela ukuthi ke nazi izathu A no B no C. Naye futhi wazibona. Nazi wabona. Ekhaya ke wena ke bathini? Sekwenzeka yonke le nyova dem. Baba shocked nabo. Yes. So waphindela ekhaya noma wenze njani? Ngabuyela ekhaya sisi. So manje ke ukhona uhankelisha sokhona. Hayi, yabo manje ngikhokhuma mntakama. Ukhokhumoya. Ngikhathele. Ngizangathi. Hayibo phela bangafela amacala abangawazi. Sisi ngikhathele. Hayibo. Ngikhathele mntakama. Ingane zina i-relationship nobaba. Ingane ke zina i-relationship nobaba. Hayi nankinga hayi bara. So bayabonana. Okay. So if ubaba ngelilanga abuye kathi ke na. Ngizwanga. If ebuye ngelilanga ethi ke na ngiyaxolisa phela. Akekho umuntu ongalenza iphutha. Jesu. Asiqaleni phansi sibheke futhi le ndaba. From buka lana nje ukuqala. Wangithi wakho ngashada naye. Mengishada naye kanti vele uzalethile eceleni ngazi ulikhama ingane. Yangizwa. Usezongile kwesibili. Hayi ngeke phela lezi ingane lezi ayizasecaleni wayishiya inkhona. Seyikhulile seyifunda. Ziyafunda lengane engikhuluma ngazo semacollege euniversity. Kodwa wena isagregada izuma. Okay, so but ke do you think in future ke usaye kuphinda ushade? Never. Ngekuphinda. Angicabanga ngicela ibandla. So usisi ohleli laphana ocabanga ukushada ungathini kuyena? Hayi bandla akashadi. Akashadi. Hayi ayinankinga yena akashadi.
ahambe otesta amazwi akambe naye utesta naye abone ukuthi yena ukuthi kuhamba kanjani mhlawumbe ezomhambela kahle phela sifana kodwa phela kuthiwa akufani akufani okungenzeka na mhlawumbe kumhambele kahle enkonzweni usaya kuyona le angisayi awusayi khona hayi sengabuyela kuyambandla postule so i-communication nobaba ayisekho ayisekho there's nothing kwaphela nya okay hayi no sizwa kahle abashada abantu akwethu bakwethu phela asifani but it's a shame ukuthi ke na umuntu uzothola usizo emishini but ke na it's more hurtful ukuthi ke na nabafundisi base bekuthuka wena ngoba umthakathi yonke sengithuka isonto yonke lento like ngokwenzani kwakho ngoba wena owoniwe la and futhi ke na if ke umyeni wakho waye ngempela isolo ufanele athola indawo akukhiphe ke lapha emishini yabo imake so umfundisi naye ubaba wengane basana i-relationship hayibo ubaba wengane nentombazane kanjani intombazane no solo basana so usamove on with someone else bonke basebahlukana hey abangaki idrama engaka hawu yazi ngabe mhlambe ngcono bathi ke naye khona mhlawumbe usanomunye yabo hawu manje bamosha izinto for mhlawumbe yena yabona ukuthi mhlawumbe wethi wenzela mina kanti mina ngisenandaba sekulate uyabona nje kulate manje bakithi mhlawumbe nawe usashada washada mhlawumbe uzaphinde washadela yazi ngenzeka but ingane ngithi uthe bana i-communication sengiyasho ukuthi yena baba engahlamba wasaphinde washadela omunye ngisho khona ukuthi angithi uthe ubaba ingane zina i-communication bakwazi so amsho ngabe zakutshela ngabe zakutshela mama nangeshada ubaba noma ngashada ngingenzani ngeke uphathele mina ngisho isichibi ngiyazi ngisho idoti uyazi ngisho uyazi akunguze ngisho ayisuka yo sewakhuluma bona be-Black Live TV kusiqephu sethu singabuyelani emendweni nawe futhi uma unaso sakhe story please feel free ukudrophela uLungster i-message usho nje ukuthi ke nami nginase sami uzosikhuluma nawe Lungster ngithanda kakhulu please don't forget to share like and subscribe